Bafowethu ake sibingelele kuma subscribers Mongi TV3 sinamukele futhi engqubweni yethu namhlanje. Bese sithi sicele futhi laba abangaka subscribe ukuthi siyacela ukuthi ba subscribe epage-ini, siyabona ama views abakhona. Siyacela ukuthi abantu bafowethu ba subscribe uma ngalo subscriber isicelo nje lesivela ke. Ngibingelela umbuzo mawake bafowethu le baqulusini eMondlo. Namhlanje ngifisa ukuthi ngiqhube udaba lwethu lababholofidi elokhunjeni eZayoni. Njoba ke ngeke ngabeka phambili ukuthi ngihambe kakhulu nebandla laseZayoni ekukhuleni kwami. Ngihambe nalo kakhulu ibandla laseZayoni, ngenze okuningi okwenziwa eZayoni. Into engayigwema nje imiculo, kuba mhlawumbe umuntu oparticipate kwimiculo nomuntu mhlambe ofuna izikhundla, ngoba lezi zinto lezo izinto engike ngakhuluma ke ngazi ukuthi ziyingozi kangakanani noma ziwabulele kanjani amabandla. Namhlanje ngifisa ukuthi ngoba ngiyeza ukuthi abantu snippet engeke ngasithatha ngasisa ku TikTok. Abantu bayithakasela le ndaba esasikhuluma ngayo, sikhuluma ngababholofidi eZayoni. So ke ziningi kakhulu indaba ethinta ababholofidi eZayoni, ngihamba ngibuka ngikhula. Kuningi kakhulu okwenzeka. Kunolunye udaba nje noma elinye ilanga engifisa ukuthi ke ngithi ukulukhumbula. Saya kwesinye isiguqo. Siya kwesinye isiguqo khona lapha eMondlo. Bafowethu ke ngicabanga ukuthi abasuke eZayoni bayazi uma ngikhuluma ngesiguqo ngikhuluma ngani. Isiguqo kulaba abangazi, isiguqo kulaswe khona kuwumkhuleko obizwe mhlambe ilunga lelokhunja lebandla ukuthi kuzokhulekwa kubo. Isiguqo ke kube into ke ekanjalo, uyabona. Kuyenzeka isiguqo sibizwe umprofeti, sicela umprofeti ukuthi kumele sibe khona. Kuyenzeka umuntu ayicelele nje yena willing ukuthi hayi ucela ukuthi kube nesiguqo. Ezinye iguqo futhi ngoba kwahamba izinto zashintsha, wase kukhona neziguqo la khona uthola ukuthi senziwa njalo, mhlawumbe kune flag eliphakanyiswayo njalo lingaguga, fanele lo flag liphinde lizophakanyiswa phinde kube nesiguqo. Izinto ke zakhona ke imicikilisho yakhona eZayoni. So kuba ke nesiguqo kuyabizwa ke amen. Isiguqo siphinde sibizwe ngeamen. Makuthiwa nje hayi kune amen, so esho ukuthi hayi kiwe esiguqweni. Iguqo beyivama ukuba uLwesithathu, ngoLwesithathu kuba isebandla. Bese kuthi ngoLwesihlanu ngaba ke isiguqo, kanye mawukuthi si late kuyaba umgqibelo kuzokuba isonto. Yeah, kwakunesigqoko sibizwe eMondlo. Masiya elokhunjeni, masiya kulesiguqo lesicha sifome ke sizinsizwa vele sesingenile kulolu hambo lweziguqo. Kodwa ke thina sasihamba iguqo zebandla. Iguqo lezi ngesizwe lezebandla besihamba mawukuthi umfundisi wethu uthe asihambe. Besingakwenzi thina lokhu obekwenziwa amanye amabandla lokuthi uvele uzwe kuthiwa nje kune amen endaweni ethize. Awunasikhundla, useyinsizwa. Insizwa beyingahambi nomaphi, yabo. Kwakubalekela ukuthi kwelethi ibandla kubalekela ukuthi izinsizwa nezintombi zingahambi iguqo bese ithola ama influence, ngoba eguqweni eziningi bekudlalwa kunababholofidi bamanga kunayo yonke lento leyo, yabona. Bedlala abantu eguqweni. Manje intsha ke kwakubalekela ukuthi ke ingangenwa noma ihungele umhungu legcina sihamba nayo kwelethi ibandla. Hayi, sabizwa ke lesiguqo ke saya ke kulesi siguqo lesi. Uma lesi siguqo lesi kanti kuzoba khona unyana ngeke kakhuluma ngayo, ume nje umprofeti obedume kakhulu lapha eMondlo. Unyanda obedume kakhulu, hlaba umoya kakhulu. So eshaya induku futhi, eshayana unyanda, hayi indaba yokudlala. Unyanda bengakhethi ukuthi uhamba nomngakho noma kanjani. Induku beyifaka nje induku mawukuthi khona into ebhedayo lokhunje noma khona into ayizwayo kuwe ebhedayo, uyifaka induku phakathi lokhunje nesiguqweni. Egadla insizwa futhi igadla induku ezinsizweni. So ke hayi umuntu wayethanda uqondisa izinto ngokukamoya.
yabo, engazwani ke futhi nabantu labantu abakuthiwa bawuthwalela umoya. Yabo, kanti kwakhona into okuthiwa kunabantu ababehamba beyogcabela umoya, kuthiwa bayawuthwalela, baney'nto ey'thize, uyabona. So-ke, hhayi, saya-ke lesi siguqo, safika esiguqweni, safakwa isiguqo. Masifakwa isiguqo, cha konke kwahamba kahle. Babacela nabasekhaya ukuthi bazosemukela esiguqweni. Hhayi, nangempela-ke cha, sifike-ke singene-ke esiguqweni, kube mnandi-ke, siqale isiguqo. Ebese uNyanda-ke kusumuntu obevame ukufika late esiguqweni. Mazi ukuthi nesiguqo ma ithi ingangena inkonzo umbone nangu useyangena, especially masikhona around lapho komondlo. Hhayi, nangempela uNyanda-ke afike. Kanti kunomunye ubaba osanda kuyinikela nathi ebandleni, uyabona. Lo baba usanda kuyinikela ebandleni, mayisanda kuyinikela ebandleni, naye insizwa kamoya wayekade ephuma kwelinye ibandla. Manje angazi-ke noma-ke babazana noNyanda noma bengazani, ngoba into yabakhona kwasuke esinye isidumo nje siphakathi esiguqweni. Zahamba insizwa samanzi te lokhu kukhulekiwe esiguqweni, zahamba insizwa, kwamiwa kwahlaba umoya. Yayi-passionate-ke le nsizwa engikhuluma ngayo le yayisanda kufika ebandleni. Hhayi, naye makuqala ngena emoyeni, naye qala ihlaba umoya. Ithule nje uNyanda, ilalele uNyanda. Hhayi, iphinde ihamba insizwa, ibuyele insizwa, ihamba insizwa esikhalangeni, esigegeni, kube njeya. Hhayi, iphinde zime futhi, hlatshwe umoya, bathandaze. Aphinde ahlabe futhi lo mfo. Phinde ibuyele futhi, lokhu ethi okay, ulokhunja uNyanda uyahamba nensizwa, mase kuma umoya angahlabi, alokhu nje ekhuluma ngey'limi, ithatha iseshi yakhe azesula ubuso, alokhu ethi ya ngilalele. Hhayi, hlabe ngenombolo. Hhayi, kusuke lapho-ke iphinde ibuyele-ke manje, iphinde ibuyele insizwa futhi, ihambe insizwa, kumiwe. Eyi, uNyanda-ke ngey'nto zakhe wasevele esuka. Nje mazima insizwa, sekuthiwa dlulani bathandazi. Wavele wathi wena, wakhomba lensizwa. Wathi wena namanje usenje, isamangala thina ukuthi mayithi namanje usenje usho ukuthini? Namanje usenje, wena kumele ngushaye wena. Hey, phela sebancane naseyitsho mhlawumbe sinabo 16, 17, 18 lapho, yabo. Wathi wena kumele ngushaye wena kumele abe ngugadla kakhulu, sithi thina uNyanda uzohlaba umoya, kanti usefa le ndoda. Uthathaphi umoya wena kule ndoda? Phela yabona futhi lapha wakuyeyakanyaka lapha, wathe uthathaphi umoya? Ubuyaphi? Heyi, washuba. Cha, akangamshayi. Futhi yabona isidumo esenzeka lapha. Wayinothisa le nto, wathi wena uhamba nobani? Ubulo hamba naye. Wamkhomba lo ahamba naye. Wathi uhamba nalo? Wasuka uNyanda wathi niyathandana niqomene. Kwathiwa hayi, wathi yebo, ngikhuluma umthandazi esho komunye umthandazi, niyathandana niqomene. Yebo, wathi wona le ndoda yebhasiphi esho kubukayo. Mfowethu, yabona lapha sasisebancane-ke kodwa nje igabeke esiyikhumbulayo. Washuba esiguqweni, washuba. Endoda yebhasi engubona uhamba nayo, wena, wakhomba lo mthandazi. Wena kumele ngushaye wena, ngoba wathi njalo uma uhlaba umoya wena, ukhuluma ngembango yenkomo, uthi kwaba nembango yenkomo, wawuyifundiswa ubalo.
Hey, yabona sasiguqu lesiyana, kwanzima. Wayefundiswa ubani leyo nto leyo? Njalo lokhu ngulalela emoyeni. Awukho emoyeni, ngapha ukhuluma into eyodwa. Bonke abantu bahlabela. Manje thina sasingasazi ukuthi mayethi imbango yenkomo, okay, vele into ayithanda ukisho. Masikhuluma nje iqiniso, wayethanda vele ukuhlaba, akhulume ngendaba yembango yenkomo lo mthandazo, noma sisebandleni. Kodwa into eyaba khona engase ngiyibuza yona mina yokuthi umazelaphi yena, uyabo? Manje ngangingasazi mina ukuthi noma khona abamtshelayo, okay, besazi ukuthi umthandazo. Kodwa manje into engangasayazi mina ukuthi uma emkhuza ukuthi uhlala elokhunja imbango yenkomo, umazelaphi, ngoba phela la kulesiguqo lesi wayikhulume kanye leyo nto leyo. Yabona futhi, yabona leso siguqo lesi, washuba leso siguqa leso, washuba. Abantu bangena enyameni. Wathi asuka khona lapho wagadla induku, wagadla embi induku, wagadla induku ensizweni. Hayi kwamuncu, uvaliwe emnyango phela, sesiguqweni kusebusuku. Uthe esuka lapho, bonke abantu sebeme emalokhunjeni, thina ngiphela siyadressa. Silokhu-ke thina sivika induku ngey'khali zethu uma igadla induku. Manje ugadla induku wonke umuntu, yabo. Ulokhu uhambe uyabalokhunja, uyabangenela, uyababheka, uyabasefa. Uthe esuka lapho wayesethi, khona khipha isisu la, mantombazane. Wavuleka umnyango. Wavuleka umnyango. Hey, saqalwa phansi isiguqo singasaphelele. Saqalwa phansi isiguqo. Hey, ngoba yabona zazikhona insizwa, zazikhona impela insizwa. Hey, unyanda madoda. Usuka